I won't be now. Sanganap. Things push. Yeah, yeah. I know Bireswa. Wena kukhona ukuthengisa ambani? Unwakaba. Mumbisi. Angithi mina ngimumbisi. Angithi mina ngimumbisi. Angithi mina ngimumbisi ngesatele kakatikwi. Angithi mina ngizivukuvuku. Angithi mina ngivubumvubu. Lemvubu le. Lemvubu les. Masimvubumvubu. Usiduntswe njengesisu. Masiduntswe. Usamumwe ngani. Imitation. Ingane nequeen lo. Uyazi ukuthi iqueen intende kanjani iqueen? Elazi iqueen yini? Elazi iphani usungethe iphani. Bambala. Bambala. Singakufavori. Uliambele ngani? Ngilampela yona vele. Ngilampela yona. Uliambele ngani niyani? Kodwa yini masiphilishe? Yini kodwa masiporo? Uporofela mkhulu uporofela ngani yami masiporo? Ewe masiporo unesicebe. Unesicebe mthakathi ongagathani. Masithakathaka. Isitumbu senja. Sitshayisa amahipsi. Mphakathi khomani mzozwa. Yo. Ngisiphele ndodwa. Nayakusaba bulawa indlala endlini yakho. Kodwa mlambi. Okusebenzisa Kodwa ngokuyikhiwe. gozi iqhude. Uyohlezi ugodlute. Uyohlezi ugodlile masikhozi. Kodwa kabuhlungu ugodlele ngane nyami lengala kethekile. Vele ngibhukuze ngesipokopoko sami. Asambe boyoyo. Asambe boyoyo. Mahipsi ajekile. Awu.